Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane Zesthembu update. Nangu-ke uVuyo ecebezela uyenzile-ke uVuyo naye photoshoot yakhe and ube muhle uVuyokazi, bahle nje futhi bahle bonke kuleya family. uVuyo wathi kuZingane Zesthembu i-pregnancy le yokuqala ubengenayo support kahle, so ayifani neyatirelo. Manje sicabanga ukuthi lamaphutha enzeke ekuqaleni uzozama ukwalungisa usibindi. Ebengizonikombisa khona ukuthi-ke nayi eyaVuyokazi i-photoshoot ube muhle nosibindi futhi kube khona la amanye ama-picture anawo naye. Ngicabanga ukuthi odaka kawadedeli onke ama-pictures akhe uVuyokazi. Ngeke ukuthi bazoba nama-pictures awu-6 noma awu-7, kodwa muhle-ke, cha uyacibezela muhle. Ilokho bengizonikhombisa khona, iyona update bengizonikhombisa khona. Yeyi seniyakhuluma-ke, yabo le eseniyibala sizoyikhuluma kwividiyo elandelayo. Okwamanje-ake sincoma ukuthi waze wamuhle uVuyo. Also nikhumbule iminyaka yakhe uno-25. Manje mase nifika nijaja nibuye nikhumbule ukuthi hayibo usisi phela lo. Uma usuna-25 usuke nje usuhlakaniphile, usuyazi impilo kahle ngokuphelele. Okwami-ke ngiyabonga support, ngiyabonga angiqedi. Bye yo.